Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla, baba wamthwesa amandla, abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Anginibingelele babukeli bakaSiyaviva TV1 umhlaba wonke nezinkalo zonke nasematragini naphesheya kwilwandle. Babukeli bakaSiyaviva, angikhathele, angifuni lutho. Yabona makuthiwa ngifuni lutho, angifuni lutho. Ngibuyela entabeni, sengihambe ngeqa inyoka, ngeqa konke into ongayicabanga. Yini ke ngeqa inyoka, yini ke ngivika yonke lento engiyiva. Ngenzele phela umhla ka3 kuJuni. Ngenzela umhla ka3 phela kuJuni ukuthi wonke umuntu ozobe efikile athole yonke into ayifunayo. Ngiyanithanda nje, yiloko nje bengithi nginibikele khona. Ngixolise nasekhaya ukuthi bayasho ukuthi udokotela akekho usishiye sona. Hayi phela ngila entabeni. Ngenzela umhla ka3 lo ozayo kaJuni ukuthi wonke umuntu ozobe ekhona lapha ekhaya athole yonke into ayifunayo, nento futhi ezomsiza, nento azoyilanda. Hayi phela ngisho amandla phela, angithi ngisho amandla kuzoba njalo ngomhla ka3 noma kanjani. uNkulunkulu anibusise babukeli bakaSiyaviva. Ngomhla ka3 kuJuni kusenzeka njengoba kade ngishilo. Namhlanje ngila endaweni noma ngisekhaya kagogo, kwagogo ila phela nami ngithi hayi kwengifike khona ngizobika ngizosho ukuthi cha ngeyi3 ngicabanga ukwenza ukuthile. Ngicabanga njalo nami ukuhhafulela abantu engibala phaya amandla wakithi. Njengoba nibona nje kulesihlanu senzela ukuthi ngaleliya langa konke kube ukuthi yonke imisamo eniyicabangayo ukuthi inami ibe yazi ukuthi nina nizobe nikhona la ekhaya noma nizobe nikhona lapha ekhaya kwaDlamini e7334. Amandla nifeni niwathole wonke ngizoninika ngomhla ka3. Into ongayenza wena, shayela le nombolo uthi 079 045 3446. Shayela leyo nombolo ubhuke, bazobe sebethatha konke abakufisayo. uNkulunkulu anibusise, niphile phela emakhaya nonke. Ngifela ke wafika nabo ngqongqo. Kenneth Mo. Lelikhwani leli.